Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asenze isibalo la. Ngiyathemba ke manje awusathuswa ubala uma utholani izibalo zama-quadratic. Besikade senza izibalo eziningi zama-quadratic formula. Manje sizozama ukwenza izibalo zani zama-quadratic inequalities. Ungathuswe lelo gama sijwayeze lelo gama lizovela kakhulu uma usezingeni lokwenza lezi zibalo esizozenza lana. Uzolijwayela. Angizama ukubhalela ngenza kancane manje. Asithi ngino-x squared plus 3x or greater than 10. Khumbula, gada uphawu lakho. Kuthiwa greater than 10. Asisebenzeke. Ngikunika ithuba lokuthi nawe isibalo sakho usibhale usizwe kahle uma sesiyahambisana. Uma sinesibalo esinjengalesi ke uyakhumbula ukuthi kulezi ezinye izibalo zama-quadratic formula sithatha iformula yethu sisebenze size sifike kwi-square root nezibalo zethu. Lapha ke uzobona ukuthi sisebenza ngendlela ehlukile kanjani. Kungani manje senginobani -10? U10 wami ngiweqisile ngale kophawu ingakho ngobani ngoba bengifuna u0 ukuthi kuthiweni greater than 0 ingakho u10 wami sengiweqisile. Sivule. Sibe no x plus 5, x minus 2 greater than u0. Kanjani? Sibonile ukuthi selithola ithuba lokuvula inamagwegwe amabili ngoba sino x squared. Siyabona ukuthi ukukhipha kwethu u-negative 10 singasebenzisa u-positive 5 no-negative 2. Njengoba ngisekela la. Noma ngidwebela la ngezansi. Siyaqhubeka. Ukusho ukuthi akusizona izibalo eselihlukile siyazihlukanisa noma sizivule sizicaqa izibalo zethu. Sesibheka ngendlela mhlawumbe yo-A no-B. Okusho ukuthi kuyefana nokuthi ngithi A greater than 0, B greater than 0. Ngakho nakusibalo sami la ngaphinde futhi ngithi ngihlawumbise ngithi A less than 0 ngiphinde ngithi B less than 0. Ngibe no x plus 5 kuyefana nokuthi ngithi greater than 0. Ngibe no x1 minus 2 kuyefana bangithi x ngase ngithi greater than 0. Mangithandile futhi njengoba ngikukhombisile lapha ku-A ngaphinde ngithini ngabe ngizonela yini isikhala ngapha akusenani siqhubeke ngithi x plus 5 ngithi less than u0 phinde futhi kupho kunye x minus 2 less than u0 kuyefana. Uma sisuka lapho ngiyethemba yakwazi ukuthi ubhale kanye nami ngikunika ithuba lokubhala nawe sidlulela siyaphi. Nazo ke sifuna ukukhuluma ngazo ukuthi sengingeqisa inombolo zami lezi ukuze ngithini ngithi x uphawu ngithi number yami ingakho nginani ngithi x uphawu usungu -5 ngiphinde ngithi x uphawu singweni usungu 2 uphawu olunjani lu greater ngaphinde futhi nangalana nguluguqule ngithini uphawu olunjani la less than.
Siyaqhubekela. Ngethemba kuyavela kahle lokho esikwenzayo ngapha. Uma ngisebe sikudwebela mhlawumbe besoyibamba la. Ngiphelelwa na isikhala ngithemba uyabona kahle lokho engisebenza ngako. Ibizoshona le ekubisebenza ngani ngo less than. Ekuba impendulo yethu isebenza ngo greater than nake lapha ya sengifakile ngidwebela ekubisebenza ngako. Asibheke esinye isibalo. Angithembi kuyakunika noma umqondo kancane. Ngase kuyakunika kancane noma umqondo ukuthi sisebenza kanjani uma senzani ibalo manje sesiwa ukuthi ibalo zethu sisuka nje ekuzenzeni ama quadratic formula sesiyela le kwani kwama quadratic inequalities. Nginesibalo la u minus x ngibe no 2x ovulelwe igwegwe minus 14 walivala kwathiwa greater or equal ku 24. Kungani manje sengino 2x squared kanjalo ingobani ngeqisa u-x lo ngaphandle ngithi minus x times 2x wangipha 2x squared minus x times 14 o negative ngipha bani positive 14x greater equal 24. Sengahlukanisa ngiyazi ukuthi ke ngivunyelwe manje ukuvulani amagwegwe amabili ngakho kumagwegwe amabili ami bengizothola into enjengale engipha bani u-minus 7 u-12 wami osuka lapha ku-24 0 kufuna ukweqisa u-12 ngako positive base ngiba no 0 sengiyavula kamagwegwe amabili ngobani ithuba ngiliphiwe. Base phakathi senginani ngino x minus 3 ngino x minus 4 or less or equal ku 0. Sengayiqaqa kanje futhi mangithandile ngithi x minus 3 less or equal 0 ngiqaqe ngithi x minus 4 greater or equal 0. X minus 3 wama greater or equal 0 phinde bangithanda ngithi x minus 4 less or equal 0. Impendulo zami ngizinikani amathuba ukuthi kube khona impawu embili za less ziphinde kube khona uphawu lapho la greater. Ngakho ke ngaphinde ngimise kanje ngithi x less or equal 3 ngithi x greater or equal 4. Angithemba uyawuthola umqondo. Ngiyathemba futhi mhlawumbe usukhona ezingeni lokuzenza lezi zibalo ezinjengalezi mhlawumbe niyazenza esikoleni. Uma kungenjalo kukudida kakhulu ungabuyela kuthisha wakho. Uma futhi kukudida kakhulu ungaphinda uyiqala phansi ivideo ubheke ukuthi siphumelela kanjani kwibalo zethu uzenze nabangani bakho. Mase sidwebela uline wethu singaba sengizobamba la sithi u3 wethu lo ngapha u4 uma kuya le ko less than bese besibambela ka greater than sibambe ngala. Masibona ukuthi nasi isikhala sethu esiphakathi nendawo ezivulekile nje ekube siyangala ku less than bese besidwebela ngakulelu hlangothi elwa greater ngabe lusikhomba ngale. Khumbula ukuthi besithole u-x ukuthi ukuthi ungu3 u-x wa3 no-x wa4. Ngiyathemba zilula ngiyathemba ziyona indida lezi zibalo ungixolele nje base ngibhala ngamahlipilili kanje kodwa isibalo sakho ungasiqala maphansi. Ngiyathemba ukuthi ungasithola silula futhi basusenza okwesibili.